Over to you ngoba abantu bayafisa ukwazi ukuthi wena ke ntando uthini nakho uyiphatho la bhiva ukhulumi ake uphinde usukube mfethu phela wazi kuba kule nto yayila awu yiphatho nje bonke manje uyabona uyekuzi bastard ngene uKing wena King sayilokho nje okuncane nje idish yabo ya itishi sikhona no ngibingelele nje kubantu ekhaya no King ayewangenzela kona phetha kakhulu izandla nje zidlulika futhi uyabonga kana ngibonga konke phela kuningi noma singesithathu okay kodwa ke yabona nje nane follow up sengikhona lapha esikole esibhedlela lebulungithinta nje ukuthi indoda akhamba nithi hayi King kunjengoba wawushilo yabona nje sisayenza lento nothuleleni malume efika ngathi hayi ngicabanga ukubhalela uthuleleni njani yabo ngithi hayi malume awenze sizame sibone yabo bese umuntu nje kahle kahle sina esifuna yabo ukuthi sithole ama-funding siyokudokotela mhlawumbe e-India Cuba yabo Turkey lapho yabo nakhona-ke enyangeni nakhona futhi siphinde zizame futhi nakhona awasi uyakhuluma-ke laphana-ke sakhona ngikhombisa uma ngithe khona indoda ekhuluma-ke la amazwi ubhanga ngithi no ubhanga ngizwa ngaye yabo ngiyamazi athi hayi iyolalela ukuthi ithini hayi mangizwa ukuthi hayi uyakhuluma laphana uyakhuluma impela cause abaningi King babethi nje no babethi no mange ngavuma ukuhlinzwa hayi kubufile usewukulahla impilo yami yabo ngibonge nje nawe ukuthi King ukwazile wena ukuthi uyimele into yakho yabo ukwazile ukuthi uyimele into yakho waphuma edlangalaleni wayibeka into ukuthi hayi mina ngibona kanje kanje enangampela hayi nomalume waba convincing ngoba ngibe umuntu nje onenkani konje waba convincing malume seza la kuwena manje ngiyafika nje kuhleke nala ekhaya ngisizezulile shiyake nje imoto lana imoto zangampela yabo hayi King wafika nje wakwenza-ke nakhona nje saxoxa wathi hayi kuyilokho engikushoyo ntwana yabo ngathi hayi ngiyabamba nami ngiyabamba hayi nampela hayi sesisiyezwa nje hayi thola i-call kuthiwa hayi nangu udokotela ongapha ngasemnambithi yabo ngithi nakhona shuthi lowo dokotela lomnambithi ikhesha lomlungu olivunyiwe yabo hayi mase ngizwa kuthiwa hayi no ukuthi umuntu ukhulumile nokhuzane nophila lo wasenyuzonke bathi hayi khona udokotela ngamase ngizwa igama la dokotela udoktor Nkosi ikuzulu idla elikhulu igxathu no iphila kakhulu idlaliwe ngoba manje uphila uyena omastare yonke le omhandpicky udokotela usebenzise kuphila because yena wathola ilist yabo waseyabheka ukuthi mhlambe ngaye umuntu yabo wasethola-ke udoktor Nkosi yabo ngathi ukuxakeka nje ngathi la uthi uKing la ubona-ke ngakho ngoba phela umuntu omnyama nami phela ngisengisayinyoni yabo ngisayi umuntu omnyama ngisayi okay kulungile-ke hayi ngihambe ngiye khona laphana mangifika leya ncebo yamazi umuntu okhulu and down to earth prepared to listen each and every yabona nje bengiqala mina kuba nodokotela okanjeyani malume i-professional kodwa ihamba yabo ayiphakeme lo muntu ufuna uphakeme mama ngisebenza phezulu imake lo doctor udoktor Nkosi ne Nkosi isibongo nemigama isibongo igama aliphika Thulani kulani Thulani Nkosi I'm not sure mhlawumbe ngiyadideka usothola igama lakho ukuthi ubani no ungekudala masifika-ke lapha nafika echaza ukuthi hayi no la into esizoyenza sizoyiqhatha la isikhwama asinankinga iy'nhlamvu zonke ziyasebenza yonke lento engayichazi live wami ukuthi inhlamba asinankinga
into eyinkinga ilento lefuna ukuba ijele njengoba ushilo nayo. Ngathi lento is gonna be like jelly like. Ngoba uthi uDr Nkosi wakhipha amafutha noma bacishe nje aqala 20 It's years. a jelly like. Inyoka lesuke ilwa iyakha something like jelly like ukuze ikwazi ukuphenduka kahle ngaphakathi but uqhubeka kahle. No nje yabona nje nanempatho engayithola ngiqala yabo ibhedlela ngihambile wona King. Hayi ngiqala ukuthola isibhedlela nje esikanje ya. Eso treats her like very professional. Shooting ngempela ngoba angani noma uyakhumbula yini isikhuluma lapha ngithi King mina ngisawode. Ngiyakhumbula sendle message uphakathi and like lapho you were about ukuthi benze whatever ngathi khuleka sonqobo. Ngoba nje lapha ngagcina ngibheke phezulu bengifake lento mangiphaphana ngithi lento ayisekho. Awubonanga nje benza ngibonanga lutho yabo ayisekho manje sengithosa ukuthi mhlawumbe kukhona umuntu uzothi uyabuka yabo kuze kufike unesathane no yonke into ile successful udokotela wakho utshele nje ukuthi usazokubona cause ubusy udokotela ngikuye high care la kwi-ICU hayibo ngabona ukuthi yonke into ihambe kahle and futhi njengoba oshilo King ukuthi nawe khona la uzothinta khona ngabona ukuthi hayi kukhona la sekuthinteke khona ngoba kwabedane kwabalula kanti lento ibenzima bekugcwala odokotela lana bonke beyihlala nwayikhanda hayi lo ngangishilo ngathi mina mfethu ngiyakuyisebenza le ngawo yabo umakhanda oil ngathi ngiyisebenza ejamini ngangazi ngikhuluma ngani ngase ngathi ngosebenzisana namandla asesibhedlela noNkulunkulu. Uyabona if people can go back to my previous videos they can be able to retrieve everything ngishoyo noNkulunkulu yonke into uNkulunkulu wakho. Uyabona abantu babesemakhaya abantu banoNkulunkulu ababagade emakhaya emsebenzini lo usebenza khona kunoNkulunkulu owenzele inkampani yabo khona. Uyabona mase ngithemina ngizosebenzisana noNkulunkulu wasesibhedlela yonto isho ukuthi wena as a patient noma yini yakho will be taken like a very good care of because uNkulunkulu is in charge now. Yingakho ngigqugquzela abantu ukuthi asibe uNkulunkulu bese siyazazi thina belapho ukuthi inochi yethi iphelaphi kodwa ngokwespirituality singabe nawo umona ukuthi hayi isiphelile inochi manje ibhedlela must intervene. That's what I'm saying. Hayi ukuthi ngathi mina ninikela ngamandla ethu njengezinyanga manje ibhedlela must intervene. Ngathi mfethu ngisacrifice ngami ukuthi kodwa kusinde wena ngoba namanje kuthiwa olokwehla kwenyuka as you were planned ngabe namanje usahamba ulengisile buka manje you are such a gentleman yabo impilo yami ibuyile uzokubuza ababu wakho sekufuna uvuke manje sekufuna uzingane manje ufuna uthola umfazi manje kanjalo yabo yandaba mhla kathi ngokushiya lapha ukhozi Sinibonge nalo ukhozi mfethu ngoba likhona igxathe elidlalile for iawareness yabo usiqhebeza nomroza asibabonge mfethu mina ngiwadla abantu abonke yabo ngibabehlelile kwakundlela abahlele ngayo ke uNkulunkulu wangasebenzisa yona wasebenzisa le ukuthumela ingelosi ephili ukuthi akwazi ukuthola uDr Nkosi kusetshenzwe nomoya bese uyasinda mfethu usindile manje hayi yabo nje kodwa umuntu efaka ngemphakamisa nje kakhulu uthuleleni TV uthuleleni uthuleleni umsizi Mr Mkhwanazi into table ifake iphana yeah my brother trust me that man he is so humble and he is down on earth. I can't believe ukuthi there is such a human being emhlabeni yabo even when he speaks you can be able to listen yabo when you argue with him you can listen what is saying yabo akavele nje akhulume into engayenzi sense umdulo wethuleleni inkosi ebaningi abantu azobasiza no nje yazi nawe ukuthi yazi le nto ayenzayo King akana sponsor umhlungu uyenza nje yabo petrol masuke samba siya somewhere phuma phakathi and labantu labana bayishintsha impilo zabantu bayishintsha izona zinto government engabo investa kuzona izinto ezreal hayi lezi cash edlala abantu because lethu leleni mfethu azona cash buka manje bekuphikisela isibhedlela ngokunxa kathulini ngoba kusona isikhathi ekuthiwa abasona cash ekuthiwa awuzange uxhumana ekuthiwa imali mayengekho ekuthiwa imali masangaxhumana nethuleleni ngabe kwayimina ngikwazi lo lwazi engaliletha mina I did ilokhuzana i-consultation yami without even like meeting nawe ngayenza online
ngathi uNtando kunje kuzoba nje kube nje njengamanje he is going through this and this kodwa abantu abanga-understand bakhona abangixeka kodwa bayangincoma namhlanje. No, iy'nkulumo zohlezi khona King, nami nje ngifuna uqamba amanga ngiqala ngakholwa ngithi ngoba nami yabo ngindoda yomZulu yabo manje sengibe sengihambile futhi kakhulu ibhedle yabo ngithi no le nto le kusafanele ishaye ngebisi safanele ngikhothe kanti hayi le nto nje besidinga ukuthi kuliwe nomoya nje.